Mina nje self Gqilaza Umthakathi Mchunu. Igama nje lami ngaliphiwa izinsizwa ukuthi Gqilaza Umthakathi ngesimo negama ekababona ukuthi hayi lo kade ethi uyakuthakatha la umthakathi cha hayi usehlulekile nemfene ngicabanga ukuthi usayidayisa mhlambe. Wasabalala nje kwabhidlika konke. Ugqilaza Umthakathi. Gqilaza Umthakathi Mchunu uzongithola lapho. Mana ke kabe yami ungena nje emlonyeni. Khona uGqilaza Umthakathi umfo kaKhumalo uyamazi? Hey baningi kunoGqilaza Umthakathi insizwa leyo ezalwa umfazi omnyama. Oh ngithi uyizala ngapha eBhulwa mangaphazana. Kubo khanda lenje ngazi lethu khanda lenje. Gqilaza Umthakathi impela nayo ikhona la endimeni yomculo. Oh angazi kodwa ke nje bengithi kodwa obizo kube khona abantu uthi obizo uthi amagama ethaye efana. Futhi angazi ukuthi kusuke kuluyelwana ngoba kukhomba ukuthi lelo gama lihle mangabe nomunye umuntu enalo. Leli kaGqilaza Umthakathi cha nje igama lokuteketiswa nje lobujongo lomsizwa. Yoselifake ngapha ngasemculweni cha hayi akalifake eqhubeka kuzoba uGqilaza Umthakathi nasemculweni kodwa ebujongweni azi ukuthi hayi likhona ilast loGqilaza Umthakathi. Nanokuthi angeke kuzenze kufanele nibanga abathakathi. Nayo uGqilaza bakhe ngithi njengaloko abafazi omnyama nje nayo bagqilaza le ngakubo. Uyabona ngile msinga nami ngibhizi ngigqilaza abantu. Ngabe umona wanike bengazi ukubangisa ngoba nenza kahle. Phela siyalungisa silungisizwa ngumthetho.